Sizwe, ngathini kuwena? Ubengakaqedi ngisho ukuvala isango. Ngihleli lapha egcekeni ngizama ukulungisa iMercedes Benz yami. Kodwa anginqake ngokushesha. Sizwe, angizange yini ngisho kuwena ukuthi kuhlukane noPhakamani. Angizange ngisho. Anansi isizwi la athi khona hlukana noPhakamani. Ngingabe ngisazi-ke noma ngiphendule noma ngithule yini. Asondele kimi. Kuyoze kube nini mina nawe sikhuluma into eyodwa? Kuyoze kube nini Sizwe? Alokozulaka nalamehla angiphisele ngawo njengoba egobele kimi nje. Umoya ophuma nezwi lakhe uyashisa. Angikaze ngimbone umama ethukuthele ngalolu hlobo. Ashikile, ashikizele elengisa isikhwama sakhe eyongena endlini. Ngesabe nokubuza ukuthi bekunjani emsebenzini namhlanje. Namanje ngisehluleka ukuthola okuyisona sizathu esenza umama angamzwisisi uPhakamani. Yena kudala engixwayisa umesho ngobungozi bokuhamba nalo mfana njengoba kuyindlela abuye ambize ngayo uma esezama ukungincenga ukuba ngihlukane naye. Umama akaqondi ukuthi uPhakamani akusiyena nje uclassmate nomngane kumina. UPhakamani ungaphezu kokuba indodana yesigwili le abaningi abamchaza ngayo. UPhakamani ungumnewethu engikhuluma naye cishe ngokuningi uma kungesikhona konke okuyizinselelo zale mpilo engivikela engivukela kuyo njalo ekuseni, ngilalele kuyo njalo ekushoneni kwelanga. Ungumgqomo wami kadoti engithukululela kuwona konke okungenza kwesinye isikhathi ngifune ukuthatha nentambo ngiyilengise. UPhakamani ungamazwi angisimamisayo angiphakamise nala umoya wami uyalela unikezela. Akasilutho kokuchazwa umama nabaningi abambuka ngeso lomfanyana ongispoila ngemali yakubo. Impilo engiyiphila noPhakamani yenza ngikhohlwe na ukuthi kukhona imali anayo ngoba isihloko semali engxoxweni yethu asikaze siyithole indawo. Kuphela sixoxa ngokuceba nokunotha komoya nenhliziyo ethakasileyo. UPhakamani uwumngane engayimisela ukwehlukana naye ngisho ngabe lokho kusho ukungamhloniphi umzali wami. Masinyane ngikhumbule ngokushesha ngiqukule ibhenzi yami ngiyilengise kwesobunxele ngiphuthume endlini. Akekho edining. Ngiqaphele inyawo zivele phezu kombhede ekamereni lakhe lokulala. Ulele ubheke phansi. Ngingene ngesinono nokwesaba. Kusho ukuthi akalele nangephenduka. Hawu. Uma uyakhala. Futhi lokhu kwesilokozana. Sizwe. Ziphophoza. Azibambe ngesandla ngesikhathi zehlela eshethini leli elimhlophe abeligqoke emsebenzini. Ngime ngasemnyango ngesinono ngigobe ngibeka phansi ibhenzi emva kwami. Kuthi mangiye kuye ngiyomthulisa kodwa kungesinde. Kimi Lili ngime. Kungani ungafuni ungizwa? Yini ungafuni ungizwa Sizwe? Avuke ehlala ngesinqe adonse iphepha lokwesula esikhwameni lesi esiseceleni kwakhe lapha phezu kombhede asule ekhaleni. Kusho ukuthi uvele wafike wasijwiba nje akakashintshi nalezi ingubo abeyigqoke emsebenzini. Mfana wami esho sakuncwenga ehlwibile. Ngikhahlela ibhenzi ngesithende ngize ngisondela ngihlale lapha eceleni kombhede wakhe. Kancane kancane uyayincunza inhliziyo yami Sizwe, esho ngelikhathele. Ngifike lo munyu aqhubeke. Ngijuluka ngome ngizamela nina nobathathu. Elula isandla ebala. Uzomndeni wena u-Anele. Ngizama ukuzakhela ikhaya lami lamaphupho angafezekanga kodwa wena mfana wami awufuni ukukubambisa ngedlule kulesi sigaba semizamo. Uyazi angazi noma mhlawumbe ngisemncane kakhulu yini ukuqonda ezinye zezinkulumo kama. Ikuphi okuwuphawu lokungabambisani naye sengikwenzile? Sisakhuluma ngayo yini indaba kaPhakamani la? Usehleli ngezinqe manje embhedeni ulengisa iy'nyawo esinye isandla sakhe siphulula ikhanda lami. Angifuni ufane noyihlo. Nawe ungavumi ukufana naye. Nalapha ngiqondi njalo ukuthi umama ukhuluma ngani. Kanti ubaba wayenjani? Noma-ke nje mangithi unjani uma kuwukuthi uyaphila la khona. Umama uhlupha lapha-ke ngokukhuluma izinto ayishiye uhafu. Ndlela thize unokucabanga ukuthi mina nginalo ulwazi lezinto asuke ekhuluma ngazo. Angifuni ukukudunga umqondo Sizwe. Angithandi. Asisukile isandla sakhe ekhanda lami. Njengoba kuwena wedwa nje umfana, sekuwena oyongakhela isizwe esisha sala emaqadini. Lesho umama isifana nesinkwa semihla ngemihla. Ungafunga ukuthi kukhona iphupha lokhu evuka nalo kulo sengivele ngahamba la ekhaya. Uma ekhuluma nami kusengazi ukuthi uphendula imibuzo thizeni nje azibuza yona bese sebenzisa mina ukuziphendula. Umama ucabanga ukuthi mina ngiseyingane. Kodwa ke phela mhlawumbe uqinisile. Umfanyana weminyaka neyishumi nesithupha owenza ibanga lesishiyagalolunye ubizwa ngebhobhodleyana. Ilokhu engiyo engikhona kuyena. Kodwa ke phela ngimncane kakhulu ukuba ngingehlulwa ukubona owesifazane osempini nodweshu olungaphakathi. Izinto lezi esenginokuzibona nakuzethu. Ngishawe uvadlwana uma ngikhumbula ukuthi konje kusokhona isikhathi la kuyofuneke ngazise khona umama ngozethu. Hey, engabe uyothini njengoba kubuya sengazi ukuthi akafuni muntu nje eduze kwami. Nkosi yami, ingane yabantu. Ngifuna ungakhela umuzi uyihlo ahluleka ukungakhela wona. Eqhubeka ekhuluma ubuso ebuhlome emkhathini walendlu oyibona uyibuka nje ukuthi yayiyinhle. Umuzi wokubambisana, ukubonisana nokwemukelana ey'fisweni zomunye nomunye la ekhaya. Hawu bandla umama. Eyi, ngifuna usibambe, usihlanganise, usenze imbumba mina nawe nodadewenu bobabili. Asukume eqaqe inkinobho zeshedi. Ngifuna ukugugela emzini wakho ngiyisalukazi esikhombayo sendodana engakhohlwanga usizi likanina ebakhulise bathwele ngamazinyo kwemidlwane yenja. Agaxe iyembe ngaphakathi kuwodrophu osutshekile. Ngifuna ungangikhohlwa sizwe sonke. Ngifuna ungivuselele umuzi. Efaka isikibha sakhe semihla ngemihla. Useqala ukubohla manje. Uphi u-Anele? Lihamba kanjani ibhizinisi lakho? U-Anele ulele esofeni, ubuye esikoleni walala. Ngibona ukuthi iyamphoxa leyo ukuthi ungene wayoyishwiba embhedeni engasabhekanga nokuthi ingane yakhe uthunjana pho iphi. Ubesedlile? Ngingaqondi ukuthi umama uzozuzani ngalo mbuzo noma uzama ukuzwakala njengomama onakakelayo. Besilinde wena nje thina ma. Ngiphendula ngolakana olufihliwe. Ukhona umuntu ongasibuza ukuthi sidleni ebazi kahle ukuthi ukudla thina sikuthola uma kufika yena. Hawu. Ngesidumo abuyele ekamereni lakhe. Kulokhu ayivalele ashude ngaphakathi. Ngihlale phansi lapha eceleni kwesicabha sakhe ngizama ukulalela okwenzeka ngaphakathi. Ngithatha ibhenzi yami ngiyikinatele okokugcina ngiyithandela ngemicu. Ayiseyinhle nayo. Ungafunga ukuthi ngeyangempela. Lena-ke ngeke ngize ngiyidayise noma bengangincenga kanjani oXolani. Hey yami le, imoto yamaphupho ami le. Yiyo engizohamba ngayo uma sengiphethe lo muzi umama athi ngizowuphatha. Masinya ngikhumbule ukuthi konje kukhona i-order ebelifikile lika-zero ethi ufuna ngimakhele iloli elihudula inqola. Ngizombiza embeqola imali. Phela kuwumsebenzi ukuhlanganisa iy'ngcingo ey'ningi kangako. Kodwa-ke nabo bayazi ukuthi imoto eyakhiwe esami isandla, we iyabukisa. Yingakho bekhokha bengasabi nje. Ayikho into emnandi kimi njengokubona umama ejabula la esemukela imali kimi ngithi asondle ngayo athumele nozomndeni e-UKZN. Ingenza ngizizwe sengiwubaba nje already. Ubaba. Ubaba ne? Uyadela owaziyo ukududumuza kweziphi iy'ntaba.